Bekumunyu, amancoko kanye nendumiso enkonzweni yesikhumbuzo sika Bhekabakubo, Mchunu obedume ngelika Beekay ongasekho emhlabeni. Zibhonga emswaneni izikhulumi zisho ngazwilinye ukuthi siqemeke udume lwengozi engeqhuwantwala isizwe kanjalo nomkhakha wezokusakaza kuleli. Insizwe ilungile ngendlela esimangaliso. Engicabanga ukuthi abafowabo bafundisa ifundo kuyesihle nakuba abanye bebadala kunayo. Kodwa indlela abezibonelo ngayo emndenini wakhe ukuthanda umndeni wakhe ngoba ube uthanda umndeni wakhe uBeekay. Umchunu waqala ukucija amangweva akhe ukuba umsakazi estation somphakathi izwi lomzansi. Wangumsakazi woKhozi ulinda Mr Magic Spear obengumngane omkhulu kaBeekay uthi ube uhlonipha umsebenzi wakhe. Esisebusuku waba namagama amakhulu and ebusuku banika abalaleli ngathi bemfaka kumaskandi usigange ngoma ngangisala ngahlala naye phansi ngathi uhlelo lenziwe uJaji uhlelo lenziwe nawo ngizwe uhlelo lenziwe ubhodloza nzimani lenziwe uJuwa special yini uzoyiphatha wena ehlukile kumaskandi wathi bafo ngithanda umsakazi. Kanti ke Ozakwabo bathi uyibekile induku ebandla. Uthi njalo mayiphuma ngeweekend athi ngicela ungithathele iclip nje ifuna ukuyicreate ngihlale kahle ekhaya ngilalele ukuthi ngihambise kanjani. Uma ngibona uBeekay bekuba ile nto ukuthi ngiqhubha kanjani ngenza kanjani. Abalandeli bakhe bebesuka kuzo zonke izinkalo bathi bafe olwembiza. uBeekay mina ngiqala ukumazi ngo-2016 esasakaza uhlelo lwasebusuku yakulalwa bengithanda kakhulu ingosi yakhe ethi sicikoza ngosipho. Ngikhumbula ukuthi nje akakusho kumina wathe why ngiyisecurity ngibe ngisamncane ngoba ngangisamncane ngalesa ikhathi ngase ngiyamchazela ngokwesimo bese ethi ufisa ukuthi ngilungise umatric wami khona isikole sizovulwa azosivula yena so ngithinteke kakhulu ngokuthi usedlulile emhlabeni. Ezindabeni zethu 163 olethelwa iNewsroom Africa nginguNtando Mnyandu eThekwini.